zidedele ubuthongo bazo Izakhamuzi Zase Soweto ziyokwaseka imindeni elahlekelwe. Nomkhuleko uboholwa ngabefundisi nezinhlangano ezehlukene zomphakathi. Kukhanyiswe ibani kwanxusa nangemkhuleko ukuba kungaphinde kubehlele okwenzekile. Izakhamuzi zithi zifuna isebenze iqine futhi ngaleyo mthetho. Our justice system is failing us and we need more protection than any other thing. Siyafila ipheni le ebayifilayo lapho. Uyazibuza ukuthi umntwana makaphuma ngegate umntwana uphephile or umntwana akaphephanga. Yize umphakathi unazo insolo, imbangelo yokubulawa kwalabafana ayikaqondakali, kodwa imindeni ithi isenzo somphakathi siyibuyisele ithemba. Bonakele ukuthi asisodwa kulento. Sine Soweto yonke nendawo esikuye iWhite City sathemba neSouth Africa yonke isikhasi. Njengoba iningizimu Afrika ingelinye lamazwe anesibalo esiphezulu sokubulawa kwezingane, abeJozi FM abahlele lomkhuleko bathi umphakathi sekufanele uzakhele wona inhlaka zokulwa nalesi sihlava. Singenza kanjani ukuthi sivikele ingane zethu? Kanti nakhona sikhuthaze nabazali ukuthi sibe responsible for ingane zethu. Ukuthi ngesikhathi esithize ingane ufuna ubesejaldini. Unxuswe izakhamuzi ukuba ziphume ngobuningi ukuyobeka labafana endleni yabo yokugcina ngolwesihlanu. Endabeni zethu kumzansi wethu channel 163 kubonga nigema ngibika ngiseGoli.